bese ngithi ke iminyaka mithathu icala lilimazile nasemnothweni kwethu kodwa kunabantu kade belokhu bekuseke njalo ungathini ibona nanokuthi ke mhlambe siyafisa ukubazi abantu kade bekuseka kangaka kwethu. Abanye abantu ngeke ngikwazi ukubasho kodwa ngingakusho nje in an umbrella format yokuthi ke insoza kwagcaba amagcaba brothers awumkhaya wami basenkandla futhi banobuhlobo obukhulu obuqondene noNcamalala bakwazile ukuthi babe nami kwaze kwasigcineni ngengikwazi ukubasikula out ngamagama abo bese ngiphinde ukuthi obabothwala lapha insizwa yasemnambithi ume nami ekugcineni kwaze kwayile nkathi ngeke ngikwazi ukulibala ngoba mfuthu amaphutho omuntu awumaphutho omuntu angihlangene mina nawo kodwa mina alikho iphutha angenzele lona umzo wafika wakwazi ukuthi angiqashele le private jet behlangene nomama Mkhize lo uShona Mkhize babambisana bangiqashele private jet ngoba amaphoyisa ayifuna ukuzombulala la eGoli bodwa lokho angikwazi ukuncuma ukuqhakambisa bese ngincoma futhi nobuholi bakwaZulu Natal obuhola ubuduma nomtolo ukuthi bakwazile ukuthi baphinde futhi babe nesandla ekuthenini bangilekelele ekuthenini basondele noma besondela ngasekugcineni kodwa bagcine besondelile okuyinto enhleke kulokho okuhle abakwenzile ngicela ukubanikeza igear esibafanele imeya inkosi yemeya yaseJozini anda iqembu leIFP akazange angilibale beyababa ke umfoka mathe kwelaseJozini ubelokho ethe macingwane singadayisa ngishikomisa bayini umongameli wethu ngeke aboshwe esiqhakambisayo lesikutusayo ke lokho ukuthi ke amandla umuntu kawadliwa kwaSulu ngiyakubonga kakhulu konke lokho ke nabanye somabhizinisi ke insizwa omfoka babasemsinga bangilekelelile kakhulu onduna bangilekelela abanye ngeke ngikwazi ukubabiza ngamagama abo ngoba ngenxa yinkinga ezikhona phansi komthunzi welanga ngiyabonga kakhulu umfoka amahlaba lapho eNyukasela ungqongqoshe arts and culture insizwa leyana enobuntu ngendlela esimanga mntaka baba ngithi mntaka baba lokho ngicela ukuqhakambisa ngokungahlonisi ukuthi ngelekelelekile nabantu bonke akade belapha bezongeseka kube into enkulu kakhulu mfowethu ngibonile abantu abaningi bekuseka mfowethu omtenze njalo ubehlala eseduze kwakho baningi impela abantu bebekuseka kodwa namhlanje kube ingqophamlando ukuthi qhamuka umuntu esingathi mhlambe uyena owathi mangabe uboshwa kwakwade kwenzeke ukuthi naye ezoboshwa yebo thini mfowethu uphawula kwakho ngokusekwa wayengumengameli wezwe namhlanje angazi ngaqala ngithini mntaka baba ngibonga uNcamalala ubuntu bakhe obudala akekho ngamazi wakusondela uNcamalala uyabazi ubuntu bakhe bengangikweleta ulutho uNcamalala bengangikweleta nokuze enkantolo engangikweleta ukushwa kwabo ngoba akangithumanga kodwa ukwaze ukuyithuma yena wathi ngiyofa lapho kufa khona eyakithi ngeke bekwazi ngoba naye ebone esekhululekile ngoba sasikulela lokho namanje ke ngithi Ncamalala ngiyabonga ungahlonisi ukhule ndoda yamadoda ube ngangentabazonto kahlamba ubuholi bakho izwe libonile wethu ngizwe njengamanje ke sisuka la enkantolo siphilile icala uthethe kusasa ungizwe sibona kuphi kusasa okay ukuqala kusasa lokusayo ngizobeke lapha ku All White Party lapha na Spring Picnic lapha esikamgudu ndodana ngizobe ngikhona na kanjani ngithi impela abantu abaphele lapho icelebration yami yokuqala lizoba lapho nje ngiyocelebrate ziyakhala yeah ikusasa limi kanjani mfowethu ikusasa ke lami ke endimeni ilokuthi ke mina ngizophatha lelizwe elokhu engangikubizelwe ngizophatha lelizwe futhi uzokubona kungekudala nje mfowethu angibonge kakhulu mkhaya ngiyakhumbula nawe ukuthi ulokhu update njalo ngokusuka nokuhlala kwecala mfowethu ukwenze kimi namhlanje ukuthi nje uzohlala nami uvume mfowethu ngiyabonga kakhulu kithi uma njalo kuzothi madoda Patona ngasondela inkabza yisho umlungu izinja hayi namhlanje kuzophuma qoko namhlanje azokhula Patona shayina senkabza manje Patona futhi omdala awuzweke mfowethu namhlanje bengizoseka insizwa nginibonile inkabza zami nijabula lapha ukuthi uzajabula impilo hey beso celebrate namhlanje bengiphila ngedwa umengamele ngekho siliphethe naye macingwanisi sondela kuphela kunime nje nonke ngizomthatha kanye siliphethe naye izimacingwane aqale phansi mfowethu namhlanje mfowethu celebration
hayi namhlanje impela kufana ukuthi kunqanyula unyaka namhlanje ngendlela nje okwenzeke ngayo vele yayivele ingekho into yagwetshelwa uMacingwane kade kuyinto nje ade beyikhandile sijabula kakhulu ukuthi namhlanje ligcine liphelile icala liphelile ngeke liphinde libe khona Mpunyelo cha ngobani Mpunyelo engenamkhaba nami njengempunyelo umfuka amabaso nomkhabo baba omncane wabo bonke abantu hawu ngiyathokoza nami njengoba baba omncane ukufika la umongameli wethu usamabhinqa awafika nqobe ecaleni lakhe cha sithokozile kakhulu cha sijabulile kakhulu sihlezi ke sifika sizohlanganyela kayo nayo le ndoda sisho sithi ngelila ngathi ngalunga cha ke siyajabula ukuthi kugcine kulungile namhlanje sithokoza kakhulu Esiphelile manje kule umdlalo wamanzi wange-12 eGothole mfowethu. Ey webhuti omdala nge-12 into akibekelwa amazolo kuzobe kunzima kakhulu lapha funeka amajonga azobe egezile imoto egezile udrive efana nemoto yakhe ngiyezwa abasethekwini bathi sifuna ukubona igoli abasegoli bathi sifuna ukubona itheku asazi ukuthi iyozala nkomo ngomhla ka12 kodwa ke siyacela ngomhla ka12 wonke umuntu aphelele eCaris Fountain umdlalo uyaqala ngo9 ngicela abantu bagcina isikhathi ngoba uma usuvaleleke ngaphandle seyidlalile imoto ngeke sikwazi ukudlalisa yakho sicela bonke abantu ngomhla ka12 bephume ngothi lwabo nangobuningi babo Impunyelo kodwa ngathi yakhala ukuthi baye 1000 alisekho ngalibona lapho Republic Road 1000 ke ngokuthi ke phela ngokwemisebenzi ke abelungu ke umlungu naye kwagcina kuba nezintwanyana naye akabona sekufana yathi kungiqaqamisa kuyizo ngase ngicina ngilishiya ku1000 ngase ngithi ukuthi ke thujukwe kulezo ndawo kodwa ke cha ke nami ngiyakhuthaza ngawo umhla ka12 le Ekhuluma Fountain sobe ngobe ngiphusha wona umkhaba wami lo khona lapha lo mkhaba lona vele wezwe ile nkukho idla pheko ekhulu siyothini impela ngoba manje ukuthi uyafika lapha ubona ukuthi nayi le ndoda iza ngimisa kabe ngithi ake ngiyiphathele umphako wami bese ngifika nenkukhu kodwa akangidleli ndawo angidleli ndawo le ndoda hayi cha siyabonga nami ngiyazibongela nje njengomengameli ophethe wonke amalenke bengizokweseka ke uMacingwane namhlanje eRanburg Court naka phume phambili ecaleni sithokozile kakhulu siyathokoza siyabonga